Kunezindawo ezimbalwa amaBhokobhoko kufanele azilungise emdlalweni wawo wesibili ne-All Blacks ngoMgqibelo. Nakuba zaguqa, kepha izivakashi zakwazi ukuvika ukuhlasela kwamaBhokobhoko. Manje kufanele alungise impela phambili, yize ayeliphakamisa kahle emoyeni ibhola. When we kick contestable kicks, there will always be a contest in the air. And I think in terms of that, I think players like Kurt-Lee and Mapimpi were outstanding in terms of that. AmaBhokobhoko asalelwe umdlalo owodwa ekuhambeni ukuze anqobe i-All Blacks kathathu imidlalo ilandelana, nokwagcina kwenzeka ngo-2009. We had to work unbelievably hard to stop their plans and the way they play, and that's going to be the same this weekend. AmaBhokobhoko akujabulela ukwesekwa akuthola eMbombela Stadium. Beforehand, that national anthem and driving with the bus into the stadium, and you could just see people are hungry for rugby, and the way that the people support us it's really unbelievable. Umdlalo wamaBhokobhoko nama-All Blacks usaqhubeka nokuheha izindimbane zabalandeli emhlabeni, kanti amaBhokobhoko eza kulo mdlalo abukelwa phansi, kodwa manje isikhathi sokuguqula izinto.